Dr. Mbayendoma speaking. Sanibonani. Yebo. Njani? Ngikhona njani? Khuluma nobani? Ukhuluma noNtombi Ntuzulu. Njani webazulu? Ngiyaphila. Wena mntana yazi ngithatha ucingo nje ngafona. Yebo. Yazi nginekike enkulu ngilapha kwesakapthetho ethwezama. Oh yebo. Manje kuwine lokho kuthiwa iLotto. Oh, congratulations. Ubantu yasho nje mntana kubo yazi. Hawu ungajabula phela muwinele wonshushu nemali. Khona basho njalo abaningi. Shithi Yeah. bathe 8 million mntana. 8 million? Yeah. Oh, okay. Manje ngiyasaba mntana ukuthi angifundile phela ethwezo. Hayi ungasabi. Inkinga yabe enkulu ukuthi ngizoyenzana le mali. Yazi ebusuku bonke izolo ngilaleka lala akucabangeke. Ngithatha ucingo nje njengamanje ngifonela noba yini ngibone namba akazi ukuthi ngithini yabo namba ngiyaqala nje ukufona nocingo la Hayi ungasabi and phela muthi awukwazi uyisebenzisa kanjani. Yingakho sinamabhenki. Amabhenki aya-advise ukuthi kufanele uyisebenzise. Natso akufuni abantu abazodla imali zakho. Hawu ngeke bayidle bazoku-advise nje kahle. Ukuthi yazi ngiyathula ngiyabona lapha ngiyaphopha ngiyayigcinza. Kodwa manje aphophi nakho ngempela banginikile athi ngiyesa gitandi ba-ofisini akhona lihlala. Banginikeza. Hayi uyabona umnyango oright ke mina ngal-advise ukuthi nje vele uye ebhenki. Bazoku-advise kahle ukuthi imali yakho uzoyidla kanjani. Manje ngoba lapha thukho walikho lapha ibhizinisi ofuna ukulivula lapha. No lutho. Lapha ngikunike funding. How lutho not at all. Not at all. Uzoshadile? No, ayangikashadi. Oh, ingane unazo kodwa? No, anginazo futhi ingane. Iminyaka emingaki lapha? Hayi ngeke kwazi ukutshela iminyaka yami over the phone. Sengikhulile nje. Sengimkantshobomvu. Juju nje. Yeah. Ola ko 20 something. Akekho vele ukhona lokho la vele. No, hayi lutho ngihlalele nje. Ukuthi mina ngimdala ngisanda kushalela unkosikazi vele. Ngicadwela ukiphi inhlahla. Kodwa phela uneyingane phela. Uneyingane phela iyodwa la ehlala. Hawu vele ungayazi ukuthi uzoyenzani imali vele ngixabeze ngayo. No iyodwa ukuthi isishadile naye. Hawu seshadile. Hayi shuthi zama ubone nje uzoyenza. Manje mhlawumbe ubuke wathanda. Kodwa ke yuthi yabona nje bangitshela ukuthi ye emabhenki. Ngizohamba emabhenki nje. Investe khona. Wethu uyakwazi ukukhuluma isilungu? Isilungu? No angikwazi. Ngeke kwaphezela lapho uze bakufika belungu lapha kwazi ukuthi sikhulumela. Lutho angikwazi futhi ngamane kufona umuntu kanjalo sengiyakhe ngiphelezele into engaka. Cha phela tuzongibona. Unawo nje umndeni. Ayidwa nawo umndeni. Wena ungibuza umkhwenyana athi-ke kodwa basekhaya bakhona bona. Nawe-ke kushuthi exactly the shuthi ngeke wathanda ukubona uNjobane la. uNjobane lowo lutho hayi. Nje ukuthi lapha kukhiphe nje la sithi shwela ejwayelani lapha ephakethe thola abasosi. Hayi lutho akwazi. Siqhubekela phambili Njomane bayithi. Kodwa nje ubhasobheke ngoba uthi nje ujabulela ukuthi wena iLotto. Ubhasobha masuqhubekela phambili ingakho ngike-advise ngithi mina hamba ebhenki. Lalela bazulu ethi yabona njengoba sanda kwina le mali. Ikontate ngingakwazi ukuyithola kuqala shuthi esengikwazi ukuyithola nje manje. Yabona nje manje. Njenganje. Sengakwazi nje ukuthatha lapho kuse lapha leyo thola ngamasoseji. Wena Njomane ngisemsebenzini khona ucingo fanele ngibuye ngilithathe ngapha eceleni. Siyedla lion lapha nje. Lutho hayi. Idina mhla sithola idina nje. Lutho angisiyo umuntu onjalo. Nkosami ngicela ukuphuthuma bengamsiza ngani.